Angibingelele ke bathandekayo abantwana bakaNkuluNkulu endaweni zonke lapho bekhona kakhulu ibandla laseMaranhill AFM bingelela bonke abantwana bakaNkuluNkulu ubuholi bonke bebandla kusukela kwabancane kuya kwabadala ngiyabingelela kwelihle igama likaJesu. Simbonga uNkulunkulu osipha ithuba ekuseni lokuba sihlanganyele kulomkhuleko noma kulenkonzo yasekuseni ukuba ke sizwe izwi likaNkulunkulu kulesi sikhathi esibhekana naso kuthi yena uNkulunkulu yini akathanda kuba siqonde ekuseni ngoba uNkulunkulu osithandayo ohlala enempendulo zonke zempilo. Sizo vala ke amehlo ke sikhuleke. Baba wethu onamandla wonke nongise wenkosi uJesu oKristu, silungela ukuba siye ezwini lakho Baba wethu ongcwele, okuyilo elisiqondisayo ngoba liphilile, linamandla, lisika nhlangothi zonke. Ngisezolikhuluma kubantwana bakho, ngiyaqonda ukuthi lithi liya kubo kodwa nakumina libe lisebenza. Thatha ke udumo sisalifunda ngoJesu inkosi, amen. Sizofunda incwadi kaIsaya isahluko esika 46 ivesi amabili engiwathandayo, uverse 3 no verse 4, ofundeka kanjena: Ngilalele wena ndlu kaJakobe, yonke insali yendlu yakwaIsrayeli engiyithwesiweyo kwasesiswini, yabekwa phezu kwami kwasesizalweni, noze niguge nginguye, yebo, noze nibe mpunga ngiyakunithwala. Ngikwenzile lokho futhi ngiyakunentshatha, yebo, nginithwale nginikhulule. Yilawa mazwi uNkulunkulu ekuseni akakhuluma ngawo ngenceku yakhe ememezela iqinisa uIsrayeli esimeni ayekade ebhekene naso, abahedeni bemdelela, bembukela phansi ngoba bebona indawo abakuyona ukuthi obhali abangaphansi kwabo banamandla ngaphezu kwabo, banesandla esiqinile, ngeke baze baphume bakhululeke noma ngabe bacabanga kuphi. Kodwa ke uNkulunkulu ethuma inceku yakhe, ufika encekwini, uyayitshela, uyayidlulisela ukuthi yebo, baya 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 kuguqa obhali babo onebo, baya kuguqa babhawe ngaphansi kwakhe. Ngamanye amazwi, uNkulunkulu obona phambili ekugcineni, bona babona eduze nezithixo zabo abakayithembayo, abazi ukuthi yizona ezinamandla, kodwa uNkulunkulu eqonde kuba abantwana bakhe bangesabi. Uqala ngokuthi bayoguqa babhawe. Egcineni lithi iBhayibheli wonke amadolo ayoguqa. Kwangathi uNkulunkulu la usho kanjalo ukuthi ukuthi noma bangabonakala kubantu ababakhonzayo beha abantu abanamandla ongakwazi ukuphuma ngaphansi kwabo, kodwa uthi bayoguqa. Abese ke ekhuluma amazwi uIsaya la engiwathandayo, eqale ngokuthi ubathweswe ukuba adlulise imessage kubona, imessage yethemba ethi uNkulunkulu unguye onguye uyakubathwala abentshathe bayoze baguge yinto akayenzile futhi uyoqhubeka nokuyenza. Usho ngesikhathi esingesihle, esingemnandi ngokubheka kwabo noma ngokwesimo abangaphansi kwabo, kodwa ukhuluma nje lawamazwi ukuthi yebo, ukwenzile futhi ke uyakubathwala bayoze baguge ebantshathile. Ngithanda ekuseni, bazalwane, kuba ke sibuke le ndaba efana ncamashi nesikhathi esikusona, othi mawuthi ubheka ngala uzwe kuthiwa usehambile usibanibani, uthi ulalela ngala uzwe kuthiwa usehambile usibanibani. Ikhathi esikuzona ezilahlisa ithemba, ikhathi esibhekana nazo ezilahlisa ithemba, kodwa ngizothi ekuseni nanti izwi likaNkulunkulu athi nguye enginguye. Wayeke watsho kuMoses mhla emthuma eGibhithe, ebuza uba uma ngabe bengibuza bethi ngithunywe ubani, wathi yokubatshena kuba unginguye uyena ongithumile. Nala uNkulunkulu uphinda amazwi afanayo, uthi nginguye, ngiyakunentshatha noze niguge. Kwakuyigama abaliqonda uba noma ngabe ngasashongo kuthi uNkulunkulu, kodwa makathiwe uye onguye babazi ukuthi kukhulunywa ngobani. Ekuseni ke, bantwana bakaNkulunkulu, ngizothi izimo esibhekana nazo zibuhlungu, ikhalisa inyembezi. Kwesinye isikhathi silahlekelwa abantwana bakaNkulunkulu nabantu nje abaphila emhlabeni okungekuhle, balahleka usuku nosuku. Mawuthi ulalela ngala uzwa kuthiwa sekuwukuthi, uthi ulalela ngala uzwe kuthiwa sekuthi. Mancane izinto esiyilalelayo eziletha ithemba, kodwa ngizothi ekuseni nangu ekufanele sibambelele kuye, elithi uyena onamandla okusethwala, uyena onamandla okusikhulula la singasakwazi ukukhululeka. Kodwa masike sabheka kuye, sibheka konamandla, yonke ingxaki nenkathazo esidlula kuyo kulesi sikhathi ngelinye ilanga iyoba iwumlando, ngoba uNkulunkulu uyakudlula nathi kube kwangathi akakaze sisibone isikhathi esifana nalesi. Ilelizwi engithi ekuseni nakomunye uyakhala, omunye kufika imessage engemnandi, ebuhlungu empilweni, elahlisa ithemba, evusa inhlungu, kodwa ngizothi singayeki, bangcwele, ukubambelela kuye. Yena uphethe impendulo, yena unamandla la thina kwangathi asinawo amandla, la kwathi thina kwangathi umqondo wethu uyafiphala, kodwa ukubambelela kuye, sibambelela kowazi ingaphambili, kowazi isiphetho. Uyakusentshatha. Ma umuntu entshathwa kusuke kungumuntu ongasenawo amandla ngokwakhe. Abanye bayabentshatha bekhathale, kodwa yena lithi leli vesi uyakubentshatha, ukwenzile, akaphela amandla. Yingakho futhi yena uIsaya ethi uyanika bayethile amandla. Ngizokhuluma ngalowo nkulunkulu kuthi sesikhathini sokuyetha, kodwa amehlo webandla likaNkulunkulu nakubantu abaphilayo. Bengathi lisekhona ithemba masibheka kowazi impilo yethu yaphakade, impilo enamandla, impilo engavimbeki. Libonga igama lenkosi. Impilo ukuthi noma sidlula kulomhlaba, kodwa masibambelele kuye siye kwingunaphakade eqhakazile. Ekuseni, bantwana bakaNkulunkulu, nginaloku ukuthi kuyadumaza, kubuhlungu, kodwa amehlo ethu singawasusi kosentshathayo la singasazi kuthi siyokhuluma sithini, la singasazi kuthi siyophendula sithini, kodwa masike sabambelela kuye, samazi oya kusentshatha noya kusibamba, ethi meseqede ukusentshatha sikwazi ufakazi ba sangena la kuthiwa ngenwa khona, ngoba sobe sihamba naye. uNkulunkulu ongahlehli, uNkulunkulu ongene noDaniyeli emlilweni, uNkulunkulu ongene noMoses emanzini bedabula ulwandle, mayethi uyakubentshatha yiqiniso. Ulwa izimpi eyibonakala singeke sikwazi ukuzilwa, amandla ethu engasekho, kodwa masike sabheka kuye siphenduka sibe abanqobi. Ngithi ekuseni, bangcwele, kubuhlungu, sibhekana nezimo. Ekuseni sibhekana na nezimo ey'vimba impumelelo kwesinye isikhathi, noma singasakhulumi ngokufa, kodwa izimo nje esidlula kuzona zikubuze, zikwenza ukuthi uhlekwa abantu bethi, "Uphi uNkulunkulu wakhe?" Ngizothi uzokwentshata. Uyodlula kube kwangathi akuwena obewukade ukhala inyembezi. Yini kube kanjalo? Yingoba amehlo akho ungawasusanga kuyena akwentshate uze uguge, uhlabelele ingoma emnandi ekugcineni, uthi, "Ngimbonile, ngiyamazi, ngiyamazi umhlengi, ngiyamazi enginqoba ngaye, ngiyamazi engidlula ngaye ezimeni ezinzima." Umhlabelelo omunye uthi sidlula ezimeni. Alibonge igama lenkosi. Akuzona zonke izinto eziyakuza kalula, kodwa kufanele masidlula khona bese sihlabelela ingoma. Yingakho kunomhlabeleli othi sidlule ezimeni ezinzima, kodwa ngaye siyanqoba. Ngizothi ekuseni, bambelela, ungakuyeki ukukholwa, ungakuyeki ukuthandaza. Kwesinye isikhathi uthandaze noma kwangathi awusahlakaniphile engqondweni, kodwa ungakuyeki ukubambelela kuye. Izimo esibhekana nazo ziyahleka, zithi, "Iphi into oyikholwayo?" Kodwa ngizothi bamba la, uyasentshata, uyakusithwala. Ungakuyeki ukubhekisa amehlo akhe kuye. Unamandla okusethwala, unamandla okusidlulisa ezimeni. Ngiyaqonda nangempela uthi, "Mfundisi uDlamini uyakhuluma ngoba awuyazi into engidlula kuyona nengibhekana nayo." Yiqiniso, angiyazi, kodwa engikhuluma ngaye uyayazi futhi uphethe impendulo. Abantu abanayo impendulo yento odlula kuyo, kodwa uThixo uSomandla, indoda yempi, uneyimpendulo zezimpi zeminyaka. Asibambelele kuye. Bengizotsho nje kanjalo ekuseni kafishane ukuthi ungakuyeki, ungahlehli. Izimo zithi hlala phansi, ungahlali phansi. Amehlo akho awabheke kuye, uyakusentshatha, asethwale la sehluleka khona, asentshathe bese sidlulela ngaphesheya, bese siyamdumisa, simnikeze ibongo. Bengizothi ekuseni ungaphuma eringini, mbheke umqalisi nomphelelisi. Ncwadi yamaHebheru ithi bonke ababheke kuyena bayahlumelela amandla emphefumulweni. Amandla wani na? Amandla okuphikelela ekukholweni. Yilawa mazwi ekuseni abekwa uNkulunkulu, ungawasusi amehlo akho kuyena. Izimo ziyakudumaza, nohlala nabo bayakudumaza, kodwa ungawasusi amehlo akho kuyena. Wethembekile, uphethe impendulo zempilo yakho. Ilamazwi uNkulunkulu angithume kuwo ekuseni kuyisonto, ungawasusi amehlo akho. Ngiyavuma, usuyinhlekisa, usuhlekwe kakhulu, kuyaziwa nje ukuthi umuntu ohlekwa izimo odlula kuzona zithi uyahlekwa, kodwa ungamyeki ukubheka kuye, uyakumtshatha. uNkulunkulu anibusise, anilondoloze, aniphumelelise nobe bonakale sehlulekile. uNkulunkulu ngikhuluma inqubekela phambili nempumelelo ekuseni, kuba ungawasusi amehlo akho kuyena. Thixo anibusise, ngiyabonga.